Kubaculi bamaskandi abasafufuza abaqhamukayo umuphi ubaba umculi kaMaskandi osaqhamuka okwambona wamrecognize wabona ukuthi hayi umculi engingakwazi ukuthi ngisebenzisane naye kulabo abaculi abafikayo abasha basafika abasha ngithi mina i-new generation kaMaskandi seyifikile thina sesihobaba be-generation ezalwayo njengamanje so uma ubaba we-generation efikayo akubalekile ukuthi ubonakale ususexokweni ne-generation efikayo iyeke izintroduce iyona ngendlela ezozirepresenta ngayo kuMaskandi then ke mase bezintroduceile usungakwazi ukuthi uma ubona ukuthi mhlawumbe bastrugglisha there and there so ungakwazi ukusondela kubona uzobasiza okwamanje there is no artist kulabo abafikayo engathi mina ngifisa ukusebenza nalo ngoba kumele sibanikeze indima bedla just imagine uDr Khumalo is a legend kufika umfukeni yabo usefuna yena ukudlala nomfukeni you understand so umfukeni uzoyakha ne legacy yakhe while mina I'm here ngoba once mina ngala sengiyamsitha uyamsitha kanti kumele yena ahambe abantu bambone then I remain a legend angano ngizwa kahle ngizwa kahle kamhlophe kwami ababanyelapheka uyalapheka uyoni ansaka baba then mina I remain a legend while khona ngizokwazi ukuhlonishwa ngoba into ezokwenzeka uma ngabe mina sengiya lapha kumfukeni ngiuDr Khumalo uzovela angijike meke wangijika sebulahlile ulegend bami angisophinde ngihlonishwe okusho ukuthi ngamanye amazwi ubaba njengomculi kaMaskandi esingasho ukuthi uphezulu kakhulu ndoba kade esho ukuthi uyilegend yaMaskandi okusho ukuthi ubaba ngamanye amazwi uthi abaculi bamaskandi abasafika abafike bayiveze ukuthi bangobani ukuze nabo bazokwazi ukuthi bazakhele igama labo ngaphandle kokuthi abaculi abadala be-interfere yes kodwa abaculi bona laba sebebadala bayakwazi ukuthi bakhiphe iyalo kwabaculi laba asabasafufuza yabona nje uma ungumculi angisho ukuthi lokhu ku wrong ukuthi makwenzeke but kwesinye isikhathi uma umculi kubetter makufika kuyena umculi omncane ethi woza kumina baba uzongilekelela na ingoma asisebenze but ukuthi mina ngilande yabo a young guy ngimsondeze kumina ngizoblocka phela manje indlela yakhe ngoba manje wherever la ufuna ukubonakala khona I will be there yabo even noma singashaya ingoma umuntu ozogqama ngalo ngoma kuyena yimi ayimsebenzeli yena isebenzela mina sebenzela wona ngoba igama lika baba lithe ukulingehla Durban Culture bebuza ukhuzani umbuzo ubalekile lapha kweminye imicimbi Mr Mpungose kade ehambele kade ufuna ukwazi ukuthi ke kule genge le kulabaculi abakhona njengamanje abashisa ikhotha abenza kahle kangaka obefisa ukuthi kube imuphi umculi mhlambeni angasebenza naye or amfeaturishe or amnike ithuba ukuthi ena sibodwe bahlanganisana siyakuveza akho zona ukuthi cha noma engekasho ukuthi ubani kodwa kungaba lula uma yena umculi kungaba uyena ongasha ikhwelo lokuthi ke qhawe cela sisebenze kodwa kwamanje kuhle ukuthi bazakhele igama bayiveze ukuthi bona baphetheni njengabaculi basenza ama-example amaningi lapha ke ukhuzana ngithemba ngibheka ama-comment kuyona le post le kule video le basithi umunye okusho ukuthi umtshengiseneka yona i-legend ngase ngi-understanda ke phela ukuthi ke akukho soka lingenasici umuntu noma engakhuluma kahle kanjani noma inkulumo yakhe ngayicweca kahle kangakanani kodwa kunomuntu ozobona ichashaza enkulumeni yomuntu noma athi umuntu uyayigwema into ezomkhulumisa aveze konke ukuhlakanipha ubuyonico kuleyo nto leyo kodwa kukhona abazomsola kulokho kodwa mina engingakusho ngayo yonke lento lena umculo usushintshe kakhulu umculo usuyamova umculo usuthanda ukuba fast ngendlela esimangalisa i-beat esetshenziswayo ama-drums asetshenziswa i-sound enokulanda ipiano kancane esetshenziswayo sekuthe ukuhloka kancane dala kwakulula because nanazi ukuthi yena maybe kuzoba ama-drums maybe kuzoba ubasket maybe kube isigenci kwakubalula ukuthi yena kuculwe dala okwamanje
vele igenge le encane izofeaturishana yodwa ngoba indlela ehamba ngayo icishe ke ifane. Kodwa ke kungaba mnandi ukubona mhlawumbe noKhuzani besebenza ke negenge le, sibone ukuthi yini ke abangayipheka. Sambona lapha kuMthandeni esebenza noSminoff, uSmiramira, bashaya ingoma emnandi enenkosi phakathi ethi ngobika mnandi. So singajabula nokubona ke uKhuzani ukuthi yini angayenza ayihlanganise ke nabanye abantu. Ngizwile ke inkosi yomaskandi ukuthi iphendula kanjani. Iphendula ngesisoka, yakhombisa ukuthi ukhulile, uvuthiwe emqondweni. I-question uyiphendula ngendlela ezonelisa ke wonke umuntu. Onganelanga ingoba ke vele kunenkinga yakhe ke esingayazi ukuthi yena isukaphi, idalwa yini. So ibamba lapho ke ivideo ke sibuka kakhulu ithuba bona bonke abakwazi ukubuka ivideo ke yaze yafika la. Insalahle sisodibana okuzayo.